Ngiyabingelela kubabukeli emakhaya. Kulo mbukitho sizokhuluma ngomlando wamaHlubi. AmaHlubi afana nezinye izizwe zamanje zaseNingizimu Afrika adabuka e-Afrika emaphakathi. Bathutha njengengxenye yokufuduka kwabantu baseMbo eNingizimu. Ngokuqondile kuthiwa baqhamuka kubantu abaziwa ngamaShubi. AmaShubi asatholakala nanamuhla eCongo nakwezinye izingxenye zaseRwanda naseTanzania. AmaHlubi afika eminyakeni yekhulu neshumi nantathu eNingizimu Afrika futhi ahlala isikhashana eduze kwezintaba zaseLubombe asuka enyakatho ngasemngceleni weSwaziland Mozambique ngeminyaka yama-1400 base benqamula eningizimu bazinza endaweni namuhla eyaziwa ngokuthi iNatali ngeminyaka yawo-1650. Baphinde bashiya ingxenye yeqembu labo elagcina seliyisizwe samaSwazi. Kunobufakazi obukhulu obuqiniseka ukuthi amaHlubi ahlobene kakhulu namaSwazi. Obunye ubufakazi balokhu busezifundweni zezilimi ezihlobene ngaphansi kwezilimi zotekela. Obunye ubufakazi bulele ekuthandeni kwamakhosikazi amaSwazi ngamakhosi amaHlubi. Kulesi sigaba kuthiwa yiwona mbutho omkhulu wesizwe saseMbo. AmaHlubi kuthiwa athathe indawo egujwe wumfula uPhongolo emngceleni osenyakatho-mpumalanga, yabe isidlulela ngasempumalanga ngaphesheya komfula iNgqome eningizimu yaze yayofika lapho kuhlangana khona umfula uMzinyathi. Ngaphambi kuka-1650, amaHlubi ayezibiza ngokuthi amaHuhu noma amaMpembe noma amaNgelengele elandela ababusi bangaphambili. Ngekhulu le-17 eNingizimu Afrika, uMthimkhulu wokuqala wazala uNgcobo, owazala uDlomo, kanye naye uMashiya. UMashiya wazala uNtsele, yena wazala uBhungane wesibili. UBhungane wesibili wayeyinyanga futhi edume ngobuciko bakhe. Wayehlonishwa ngisho nangomakhelwane bakhe, okuhlanganisa namakhosi akwaZulu kusukela ekubuseni kwakhe. UMthimkhulu wesibili indodana yakhe yayiyinyanga, wayebuye abe nemithi yobukhosi nolwazi lokunisa imvula kumaHlubi. Ngalesi sikhathi ekuqaleni kwekhulu le-19, amaZulu ayeyiqoqo elincane lezizwe ngaphambi kokubusa kukaShaka. AmaHlubi ayeyisizwe esikhulu kunazo zonke eMbo, ebesatshwa nangomakhelwane. Babaziwa nangokuthi bawuhlanga lwamaqhawe anesibindi, ngenxa yebutho labo eliqokeme iziyendane. Phambilini induna yakwaMthethwa uDingiswayo yabalekela umkhonto kayise uJobe, wayokhoseliswa inyanga uBhungane wesibili. Wathola umuthi wobukhosi kuBhungane wesibili owawusebenzisa ukubuyisa isihlalo sobukhosi kuyise. AmaHlubi awazange ahlaselwe ngenxa yobudlelwano obuhle phakathi kwalezi zizwe zombili. Kunezinsolo ukuthi uDingiswayo wayesebenzisa intelezi ukuze aqinise ibutho lakhe noma enze izitha zakhe zibe buthaka. Zombili lezi zinsolo zinomqondo njengoba uShaka ulwa njengeqhawe elincane ngaphansi kukaDingiswayo. Lokhu kusahambisana nokulandelana kwezikhathi zobuholi bukaMthimkhulu wokuqala. Kathi amaHlubi esentekenteke ngeminyaka yango-1820, uMthimkhulu wesibili wabulawa uMatiwane waMangwane ehlasela engazelele. Ngokuhamba kwesikhathi inkosi uShaka yayizoziphindiselela kuMatiwane ibulale uMatiwane. AmaHlubi ahlulekile ukuziphindiselela ngenxa yezingxabano zangaphakathi nokululama emonakalweni kaMatiwane. Lokhu kwabangela ukuhlakazeka kwalesi sizwe kodwa esikhulu.
saba umhlumela aphikisana nomona. Baxoshwa ezweni labo baphucwa izinkomo nguMatiwane owayenqobile. Lo mcimbi wabe usubizwa ngokuthi izwekufa. AmaHlubi abe eyisizwe esihlakazekile, abalekela ezindaweni ezehlukene e-Eastern Cape, Orange Free State nase-Transvaal. Umlando oxoxwayo uthi amanye ala maqembu aphendukela ekudleni amazimuzimu ngenxa yokuntuleka kokudla. Izwekufa kwaholela ekutheni uMpangazitha, umfowabo kaMthimkhulu wesibili, kanye nomaHwanqa babaleke bangene ezimpini zaseMfecane. Ngaleso sikhathi uMpangazitha wabe esethuthela umuzi wakhe e-Eastern Cape, lapho afike waphakamisa khona amaHlubi. Ekubuyeni kwakhe ezweni likayise evela eLesotho, wabulawa amangwane. Emva kwempi yamaMfecane, amaHlubi ahola umaHwanqa abuyela koyisemkhulu. Wayengeyena nokho indlalifa yobukhosi njengoba umfowabo uMthimkhulu wayesewanike amandla enye yamadodana akhe uDlomo. Naye uDlomo wayenabafowabo uLuzipho, uMagadla, uLudidi, uDuba, uMhlambiso, uLangalibalele I Mthethwa. UmaHwanqa wagcina ephelelwe amandla ngaphansi komkhonto kaDlomo esizwa uDingane noSobhuza wokuqala. Okuxakayo ngaleli tulo lokubulala ukuthi uDingane wayesevele wabulala uShaka ukuze aphakame esihlalweni. Manje wasiza ekubulaleni kukamaHwanqa ngenxa yezinhloso zakhe, eqeda amandla amaHlubi. UDingane wasebenzisa ubudlelwane phakathi kwamaZulu namaHlubi. Ngemva kweminyaka eminingi amaZulu ethola usize lweziyendana nemithi. Ukushona kukamaHwanqa kwavulela uLangalibalele wokuqala ithuba lokubusa ngo-1839. UMini indodana kamaHwanqa wazama ukugabadela kodwa wahluleka ukunqoba uLangalibalele noDingane. UDingane wazama ngempela ukugwaza uLangalibalele ngemuva nje kwempi kodwa wasinda. Ngesikhathi uLangalibalele esakha kubusa isizwe sakhe, uDingane ngokungenamqondo wabona ukuthi lokhu kuwusongo enkosini yakhe. Ukuba khona kwamaNgisi kwaba esinye isithiyo endleleni kaLangalibalele. Nakuba ubudlelwane noDingane babangcono ngokuhamba kwesikhathi, kusobala ukuthi inhloso yakhe bewukuqeda amaHlubi ubuholi. Kwathi uMpande eseyinkosi, ubudlelwane namaHlubi baphithizela. uMpande wahlasela amaHlubi agcina ebaleka esephelelwe yithemba, acela isiphephelo eNatali. Uhulumeni wamakoloni wagcina ehlalise uLangalibalele nesizwe sakhe esifundeni sase-Estcourt, lapho atholakala khona namuhla. Ukuhlala kwabo esifundeni sase-Estcourt kwakungeyona into enokuthula. Ubudlelwane nabalimi abamhlophe, izimatshi, kanye nohulumeni wamakoloni baphela ekuhlubukeni ngoba uLangalibalele akakwazanga ukuphoqelela abantu bakhe ukuthi bakhiphe izibhamu ezazilethwe eKimberley. Ngemuva kokulwa namasosha angamakoloni, uLangalibalele waboshwa, waquliswa icala, wadingiswa ezweni lakubo, wathunyelwa eRobben Island, kamuva wabuyiswa wagcinwa endlini. Wahambiswa esifundeni saseMgungundlovu ngaphansi kweNkosi uTeleko. Isizwe saxoshwa, uLangalibalele washona ngo-1879 futhi wangcwatshwa ekhaya lakhe ngendlela yendabuko. Igama elithi amaHlubi lisuka ngesikhathi sikaNcobo. Ngokomlando oxoxwayo, uNcobo wayengumbulali wesifazane. Phakathi kwamanye amakhosikazi, uMahlubi naye azama ukumbulala. uHadebe ongumfowabo kaNcobo uhlenge uMahlubi wamthatha njengomkakhe, wamngena.
ngemuva kokubulala umfowabo. Izingane zikaMahlubi kanye nalezo azizala noHadebe zamphika uNcobo ngokubona izenzo zakhe zonya. Bathatha igama likanina, yingakho abakwaHadebe baba AmaHlubi, isizwe sabe sasamkela leli gama. Siyabonga babukeli ngokuthi nithathe iqhaza lokuthi nibuke lo mbukiso. Sibonge nakulabo abathe bathatha iqhaza ukuthi bajoyina leli khasi. Siyacela ukuthi abangaka-subscribe ukuthi ba-subscribe kuleli khasi.